UNgqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula wethule ngokusemthethweni uhlelo lokuhlola abashayeli bezimoto ngamaComputer esikhungweni sokuhlolela ukushayela eCenturion ePitoli namhlanje. UNgqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula uthi lolu hlelo luzosiza ekubhekaneni nokusalela emuva okwenza ngesikhathi sokuvalwa thaqa kokusebenza kwezinto ezweni. Manje abantu abafuna izincwadi zokushayela sebezokwazi ukubhala ngamaComputer angeke besabhalela emaphepheni. Oyisikhulu sezemigwaqo uMakhosini Msibi uthi umnyango usumi ngomumo. This period has also given us an opportunity to go digital. As we open on the 1st, to ensure that we also deal with the backlog, we will also be ensuring that those that are looking or seeking and looking forward to have the learner licenses is now going to be done in the computerized fashion. Umsibi uthi baphansi phezulu babheka zonke izikhungo ukuthi zikulungele yini ukuvula mhla lolunye kuNhlangulana. Kube wathi bazokwazi kahle ngomsombuluko ukuthi zingaki izikhungo ezizovulwa. UNgqongqoshe wezokuthutha uthi lesikhungo sizovula mhla lolunye kuNhlangulana kodwa kuzoqikelela ukuthi sinazo izibulali magciwane kanye nokuqinisekisa ukuthi kuyaqhelelwana. All driving license testing centers, registering authorities, vehicle testing stations and driving schools must put measures in place to adhere to social distancing to cap the spread of coronavirus. UNgqongqoshe uMbalula uthi zonke izincwadi zokushayela eseziphelelwe isikhathi kusukela kuqale i-lockdown sezidlulelwe isikhathi ngezinsuku ezingama-90. Validity period of licenses, all learners licenses, driving licenses, temporary driver's licenses, motor vehicle licenses, discs, temporary permits, roadworthy certificates and professional driving permits that expire during the period that commenced from 26 March 2022 and including 31st May 2020 are deemed to be valid, and their validity period is further extended within 90 days from the 1st of June. Uphethe ngelithi ezokuthutha ziwumgogodla walelizwe angeke zivulwe izikole ngaphandle kwezokuthutha. Uthi umengameli uCyril Ramaphosa uma esememezele isigaba sesithathu yena nomnyango wakhe bazobuya bezocacisa kabanzi ngezinye izindlela zezokuthutha ukuthi zizosebenza kanjani njengoba ezinye zingavumelekile ukusebenza esigabeni sesithathu.